Kanza kwethu kanti isebenza kanjani lento yasemasontweni akusikho na lapho khona abantu bephephela khona uma ngabe beseduze noNkulunkulu. Nayi indaba yalensizwa uDumisani okaMahlangu onqunywe ke izandla esontweni enqunywa umfundisi kanye ke nendodana yakhe. Ithi ke lensizwa ke yahutshwa ke iquluke labantu kanye ke nendodana kaMfundisi beyisola ngokuthi ke intshontshe esontweni. Vele lensizwa ke yasho ukuthi cha yona ke ijwayele ukuntshontsha mangabe ke ifuna ukuthenga idakamizwa kodwa ayikaze yantshontsha esontweni. Bayihubha ke lensizwa ke bayihubha abantu ke yabaleka indodana kaMfundisi ke yambamba ke yona ke yasefonela ubaba gijima woza nocelemba nalo lisela ke sesilibambile wafika ubaba naye nocelemba bayibamba ke lensizwa ke base bethi indoda khipha izandla uthi ke uNkulunkulu lithi nje iBhayibheli uma ukuthi into ekuthile iyakuhlula letha lapha kimi mina ngizokuphuca lonto ngoba wena akwazi ukuyisebenzisa awuna ngempela ke bayibamba ke insizwa ke bayihlephula ingalo ke zombulu hebe njengoba uyibona ke la emva kwama isenazo ingalo ithi lensizwa kwale ngisho isikhala ixolisa ithi ayikwenzanga lokhu iyacela kodwa ukuthi ke beyinqamula isandla esisodwa wathi nje umfundisi chu zombili lezandla egangile sesinxele nesosikudla bayihlephula ke izandla khala nje sikhuluma nje manje insizwa ke ayisenazo izandla uboshiwe kumfundisi kanye ke nendodana yakhe bahamba ke bawuvela enkantolo izolo mhla ka9 April 2024 batheke mase bevela ke enkantolo ke yafike ke yabanikeza ibail ka5000 umuntu eyedwa njengamanje ke bacanuza ngaphandle uyakhala ke ubaba wendodana uthi uyazi ukuthi umfana wakhe uyilisela kodwa bengafanele ukuthi baze bamenze kanjena kanti ke futhi ke kubuye kwavela ukuthi ngempela bengasiyo ke le ndoda entshontshe esontweni nganza kwethu kubhlungu okwenzeke kulensizwa sengifisa ukwazi ukuthi ke mina isinxephezelo sayo kuyoba yini ngiyacela ukuthi kuyophawule kulolu daba bese ke ngicofela subscribe sidibane ku video elandelayo ngiyabonga.